Sanibonani bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Ward. Mina uma uqala ngale channel qinisekisa uzogcinzela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Bafethu, ngiyethemba ukuthi konke kuhamba kahle, ningene kahle unyakeni omusha ka-2024. Bafethu, nginifisela impumelelo kulonyaka, sengathi ningaba nonyaka ogcwele izibusiso, ikakhulukazi kubonke abalandeli bale YouTube channel noma ke bonke bafethu abahlezi bebuka ama-video engiwaposta la kule channel. Nginifisela okuhle kakhulu futhi engathi ningafeza wonke amaphupho wenu. Okunye futhi nginithembisa khona ukuthi kulonyaka indlela esosebenza ngayo kule channel sizothi upgrade kakhulu, since nazo ukuthi ama-video amaningi esiwenzayo sinokwenza i-voice over. Okuningi bafethu nizothola ama-video, sobe siposta ama-video, sivela sifunda iy'ndaba, sivela nje yonke into esizoyenza sokwazi ukuthi sinenzele yona live. Kokunye mhlawumbe ama-event amaningi nizokwazi ukuthi niwabone kuyona ke le channel. Bafethu, ngiyanithanda kakhulu, niqhubeke nibuka ama-video esiwaposta ke kule channel. uNkulunkulu enibusise, nibe nonyaka omuhle, nifeze wonke amaphupho wenu nezifiso zenu. Mina ngumsizi umfana phansi le ejozini kwamhlaba yalingana, ngithi nje niqhubeke nisubscribe. Ngiyanithanda nonke bafethu, nisale kahle.